siphinde sinibingelele babukele emakhaya izindaba zeNews 28 ezidlala 28 hours a day every day nizifundelwa yimina ezihamba phambili kuleli hora zimkhalela umadakwana womfundisi webandla elithile. Kuboshwe umfundisi othile ngemva kokusolwa ngokushayela ephuze uphuzo oluthile ehamba namalungu ebandla lakhe elithile kanye nendodana yakhe ethile. Kuthiwa ngesikhathi emiswa amaphoyisa athile umfundisi ubesanda kuzithokozisa ngesiphuzo esithile esaziwa ngeSmirnoff. Walandelisa ngesinye esibizwa nge-rain dance. Nakuba ekuqaleni ephike wathi akaphuzanga lutho, amaphoyisa athi ngesikhathi ekhuluma kwavele kwaphuma iphunga lotshwala elithile kwathi babese bemcela ukuba afuthe emshinini othile. Kwathiwa imiphumela yaveza ukuthi useqe kakhulu izinga elivunyelwe ngumthetho othile. Kubikwa ukuthi umfundisi ubeseqala ukufundela amaphoyisa ivesi elithile elikuJohane wokuqala elikhuluma ngokuvuma izono ukuze uNkulunkulu athethelele. Amaphoyisa athi abe esethi kuye amen. Ngemuva kwalokho aqhubeka nomsebenzi wawo othile amfaka ozankosi amphuthumisa esiteshi samaphoyisa esithile. Bahlukene phakathi ababukeli emakhaya ngalolu daba. Abanye bathi amaphoyisa bekufanele amphendule ngohaleluya ngaphambi kokuba amfake ozankosi. Abanye ababukeli bathi mhlawumbe amaphoyisa ngabe amxolelile ukuba ubephuza iwayini elibomvu ngoba lona belizobukeka lisondelene kakhulu nezindaba zeBhayibheli. Kanti abanye bathi iSmirnoff ne-rain dance akaze zibalwe njengezithelo zomoya. Mlaleli, kungabe kuthini okwakho ukuphawula ngalolu daba? Sizebeka lapho ezaleli hora siphinde sihlangane futhi uma kuhlangana ihora noma yiliphi. Lezi bekuyizindaba zeNews 28 ezidlala 28 hours a day every day kanti benizifundelwa yimina.